Okay, sanibonani babukeli. Okay, siqala phansi. Cut. Sanibonani babukeli. Lapha ni kwi-Limit TV. I-Limit TV lapha eGoli njengamanje iyaba-interviewer nje, iyaba-interviewer. Lokhu iba-interviewile nje. Ngokudlule ngangiba-interviewer lapha kuThemba lo njengamanje ngila. Lapha ngino ubalona. Ngazi isibongo sakhe. Asiqaleni phansi la. Okay. Fakufona ngase. Zo interviewer manje. Okay, sawubona qhawe. Sawubona qhawe kunjani? Mfowethu uyashutha lapha? Unganginyanyisi. Oh. Sawubona qhawe. Anginayo phela imic ngizophendula kanjani? Hawu. Una mic awuthu manje. Isho lapha. Khona kumngene ngapha. Ingangishoki lento ayisho. Wenzani? Qhubeka ufunde mntanami. Usibheke thina singabafana. Hey, simandla singabafana, simandla siyarekhoda. Danko.